Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, bese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ma ngifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Nganza kwethu kule video yamanje angiphethe indaba 18. Ngidecide nje ukuthi kunganjani mhlambe since zingekho indaba 18 mhlambe enganixoxela zona, kodwa kube ukuthi mhlambe khona ukudla kwendlebe enginixoxela khona. Ingathi kwethu ngicabanga ukuthi-ke njengoba uyibonile i-title ye-video before ungene phakathi ukuthi ibibhalwe ukuthini, so inganza kwethu ngizonixoxela ngey'gameko ezibuhlungu ezenzekile empilweni yami. Kule episode ngizonixoxela ngokubuhlungu, but masiqhubeka khona lapho mhlambe engizonixoxela ngey'gameko ezi-interesting but ezimnandi ezenzekile empilweni yami. But-ke namhlanje bafethu ngizonixoxela ngokuthi-ke ngibanjwe kanjani inkunzi eNanda, kwaze kwaba kawu-4 ngibanjwa inkunzi. Ngizonixoxela ngesigameko sokuqala-ke namhlanje, ukubanjwa kwami noma kwethu inkunzi. Okay, ingaza kwethu igama lami nginguMenzi Mthembu, ngisuka KwaMaphumulo eMbodi. Okay, ngithe mangiqeda isikole ngo-2008 ngayohlala nogogo wami kwaBesta eNanda. Mangihlala nogogo wami vele sengithole isikole ngiyafunda eLangeni College kwaMashu campus. Ngangenza i-financial management nge-AU6 oku-N4, N5 N6. So ngifikele kugogo-ke. Ugogo ngaleso sikhathi wayekade eqashile ngesimo sokuthi-ke ikhaya okwakuyilona ikhaya lethu ngalesa sikhathi kwakunebhokolo elalihleli khona. So ugogo wa-end up ehambe eqasha nje impela-ke eshintsha imiqasho nathi njengabazukulu bakhe. So ngifikele kugogo-ke. So ugogo khona la owayeqashe khona e-area 2 kwaBesta, i-area 2. Mayeqashile lapha ugogo amakodishi nje angemangakanani, mhlambe ngithi abantu esasiqashile lapha sasiba u4, then umuntu wesi5 bese kuba umuntu-ke okwakuwumuntu wefamily, of which yena wayefana nomuntu ogadile emqashweni, but not ukuthi ugadile like mhlambe irent iyanjiswa kuyena, but wayehleli nje naye cause wayesebenza around. So inganza kwethu ukukhokhwa kwerent-ke lapha. So inganza kwethu laphaya if kuzokhokhwa irent noma if kushaya isikhathi sokuthi kukhokhwe irent, yayihlanganiswa iqashi zonke lezi eziwu4, then bese kudecidwa ukuthi izohanjiswa ubani-ke manje eyoyidepositha ebank. So ngaleso sikhathi-ke ngicabanga ukuthi-ke umuntu owayengakhona nomuntu owayesemusha enekhanda elilula kwakuyimina ngaleso sikhathi. So imali-ke there is a day la kwakumele khokhwe khona irent. Imali yahlanganiswa-ke njengenjwayelo cause yayizovuka iyo-depositwa yimina ebank, then yalala-ke kugogo wami, ugogo ozala uma lo engihlala naye. Sihlala nje ku-one room. Khona udadewethu ozalwa abanye bodadewabo kama owayefunda e-primary ngaleso sikhathi. So sihlala nje siba u3, ugogo yiloyo ntombazanyana bese kuba yimina. So there is a day-ke la kuhlanganiswe khona imali ye-rent. Makuhlanganiswa imali ye-rent-ke then bese siyalala-ke. Ngizovuka ngithi ekuseni bese ngihamba ngiyodepositha imali. Hey, ebusuku ngabo-3 ebusuku kwezwakala ngenokho nje, inokho le enesankahlo, hayi inokho nje le mhlawumbe abantu bathemba ukuthi nizovuka nivule, but inokho le ekhombisa ukuthi laba bantu laba baze ngempi. Then mina-ke njengomuntu oyithandela ubuthongo angiyena-ke umuntu ovela avuke nje, ikakhulukazi mangazi ukuthi kunabantu engileli nabo la mhlambe bona bazoshawa uthashi bevuke beyovula. So nangempela ugogo wami kube uyena ovukayo ayoma ngasemnyango abezwe laba bantu uthi no. Nami vele ngiyabezwa, ngivukile kahle, but angivukile lokho sengimi ngenyawo. Ngivukile ngiyezwa ukuthi bayakhuluma la emnyango, sesikhahlele. Hayi nangempela bafethu basikhahlele isicaba.
Ngabe sikhahlela isitapa kucaca ukuthi okay sebengaphakathi-ke manje bathuka ugogo ngey'nhlamba ey'ngaka, mina ngilele laphana, uyabo. Ngiyakhumbula nje igama abalisho kumina ukuthi lala wena ungavuki, uyabo, into kanjalo. Bathuka ugogo wami ngey'nhlamba, nosisi wami lo mncane uvukile-ke manje cause ngiyakhumbula ukuthi bathi uma bekhombisa ukuthi bayifuna imali and sebengadubula noma yinini, usisi lo mncane okwaba uyena oyikhombayo imali wathi nayi lapha evasini. Kwakunevasi-ke eyayilapha phezu kwa-odob, then imali babeyithe ishuthe kwivasi, and then wayikhomba-ke kanjalo, bayithatha-ke abafana baphuma imali. Omakhelwane-ke esasiqashe nabo kwaba ima bevuka-ke after sebebona nabo ukuthi abafana sebehambile. So inganizwa ukuthi sona-ke isigameko sokuqala leso sokubanjwa inkunzi, noma ngithi ukubanjwa kwethu inkunzi kaBester. Isigameko sesibili, there was a day, ngithi 2013-ke, lo engikhuluma ngawo beku-2009. Lo engikhuluma ngawo seku-2013-ke, ukubanjwa kwami-ke inkunzi-ke manje. There is a day la kwakudlala khona iSoweto Derby kusuke idlala i-Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs. Okay, kunomfana wasekhaya ozalwa ubaba omdala, uhlala komalume wakhe kwaBester. Nanku uBester lo ngale kwase-Bridge City ekuthiwa ise-Overspill, yabo. Then ubafa angibuza ukuthi ngizolibukaphi ibhola, cause i-TV ngasasinganayo-ke endlini. Sidecide ukuthi no bafu, ukuze siye la esizokwazi ukuthi mhlambe sishaye amabhiyanyana, yabo, sishaye ubhiya siphuze, asiyeni eCrossini. Kunendawo okuthiwa seyitezi-ke lapha eCrossini, abanye mhlambe bayayazi. Okay, siye-ke eCrossini sifike siyibuke iSoweto Derby. I remember ukuthi i-Orlando Pirates yashawa ngaleso sikhathi, sobabili support i-Orlando Pirates, yashawa i-Orlando Pirates ngaleso sikhathi, isikhathi sikaMosona. Mawuzoyikhumbula nje le game eyayinomosona lo wayidlalela iKaizer engaseZimbabwe. Right, ithi mayiphela igame-ke, sidecide okay siyogibela-ke manje. Masifike ematekisini yithi laba sithi no bafu, asingabe sisagibela, okay vele kuyahambeka la ukuya kaBester ngenyawo, ngaleyo mali esizoyiseva sokwazi usithole nobhiya owodwa. Right, sivumelane ngalokho-ke. Yithi-ke laba siqala umgaqo-ke manje. Umgaqo ngicabanga ukuthi niyawazi umgaqo osuka kaMashu ubheke eNanda, most of the time umgaqo lo usuka eThekwini. Sihambe, masihamba before sifike ebridgini, kune-bridge la phezulu, i-bridge elisuka ngasemafemini ase-Phoenix Industrial Park bese ijoyina ngala ngasesayidini lase-Bridge City. Kunendawo eyayidayisa imbuzi lapha, ngicabanga ukuthi sekhona ekuthiwa i-Hyper Goat. Mase sofika ebridgini sihlangana nabafana abawu-5 mangaphazami, bayalandelana. Vele ukulandelana kwabo kumele balandelane cause la kudlula iy'moto, iyona ndlela yokuhamba le vele eseceleni nomgaqo. Vele abantu uma behamba kumele balandelane. Siyitshele ukuthi okay la siyabanjwa inkunzi, la bantu esizohlangana nabo bathule, abakhulumi, thina besikhuluma ngoba sizohlangana nabo. Size sizohlangana nabo. Sithi mase siphakathi nabo ngiyitshela ukuthi siyabanjwa, but beze bephela abafana besidlule beshonele. Ngiyakhumbula ukuthi sithe mase sizofika ebridgini sithathe indlela edonsa ebridgini ithi, ngabuza kubafu ngithi bafu, la bantu abasibamba ngangani ngoba bebezosibamba? Kanti angibuzanga elangeni. I-mistake yethu ukuthi mase sihlangane nabo singabe sabuka emumva ukuthi laba bantu laba ngabe baqhubekile nendlela noma babuyile yini. Sithe mase sisojomba nje insimbi sithi kwase kusuka lokho. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngathi ngisizama ukuqala intaba lendleyana le ukuthi ngabuyiswa ngempama lapho, ngabuyiswa ngempama. Ngangiphethe amafoni awu-2, i-Asha ne-Samsung.